Alright. Kumakhaya ngamakhaya kwindawo phokufika khona ijelo lakho elingunqa phambili izwi lomzansi siyabhodisa siyabulela nawe namhlanje ndethemba ke nawe uyibambile pha kwikomishini ad hoc committee ad hoc committee hayi ndiyakuxelela. Right, mhlawumbe uyifumana futhi ke phaa kuDodo yona ke intetho le cause ke babesaya ekhefini singena ke ngokumxholo lencambu zesintu lobiza region yakho. Khumbula ke masingena koluhlelo olu umxholo nencambu zesintu siyakuveza kakhulu into yobana ke ingxoxo esuke ithethwa apha akuyiyo ke yezwi lomzantsi yakwa kwaphila mzimba ikakhulukazi amatopic esuke sithetha ngawo mhlawumbe ufisa ukwazi kabanzi ngawo uyakhona phaa ke kwaphila mzimba ahlanganise kwanto nezwi lomzantsi. I-disclaimer ke leyo ndisasho i-disclaimer ke eyo njalo mandamkele ke umkhulu uMavula suke sithetha naye ke rhoqo xa ngaba ngolwesithathu sithetha ngendaba ezithinta kakhulukazi umxholo nencambu zesintu. Kanti khumbula ke silive page lakaphila mzimba ku-YouTube uyabhala nje uthi phila mzimba subscribe upress bell phaa ukwazi notify ngezinto ke ezi-uploadwayo kakhulukazi ke phaa ke page lakaphila mzimba. Mkhulu masikubulise sikwamukele enkqubeni Mzansi Talks kwizwi lomzantsi kwisigaba umxholo nencambu zesintu. Sibingelele mfoka Mthwese, sibingelele nabalaleli bezwi lomzantsi ngalesikhathi. Mhlambi ke mkhulu phamba ke ndithethe kakhulu ndize nezinye futhi indaba qala unyaka nje lo ndiyarhalela ndiyanqwenela uke nje ubuye phaa kancinci njengoba sithi umxholo nencambu zesintu ukusityebisela uqala nje unyaka tata tye ndiyakubona usemandleni no ilokhoza umxholo siyagcina namhlanje ngoba ukuyiphinda lento ngoba isiXhosa sitoliwe. Isixhosa sitoliwa kodwa ke phela kusho esiXhoseni emaXhoseni manje sisuke sisenzela umuntu ongumZulu nomuntu onguMpedi nomuntu ongumSuthu nomuntu yabo because la eThekwini ngathi sibaningi simixile hayi izwi lomzantsi ngelethu sonke manje masela eThekwini. Exactly. So umba esithetha ngawo namhlanje sithi ke i-content leyo yanamhlanje. So masithi ke sibheka incambu kusho ukuthi sihlanganisa i-content yethu iya ezimpandini zesintu. Kusho ukuthi sibheke emva ukuthi abantu babephila kanjani amasiko isintu sithini then ke sibe sesifundisa ngeyonto ukuthi esikhathini samanje kufaya ngabasibukane emuva ikuphi esingakufunda. So masithi umxholo nencambu zesintu sibheka into enjalo. Kunjalo ke umphulaphula ekhaya so ngumba i-content then ingcambu izimpande kujuleni kwempande zesintu yayithini into nalento ke mkhulu yokubana ke kwenye ixesha ungangayi kakuhle phambili xa ungazazi incambu zakho baziphi. Uyabo once uqala indlela uduka manje uthi nje usuka la emarket xa mina usuka la emngeni uya emarket uthi mawufika eDurban station uduke kungcono ukujika ubuyele la uzoqala phansi kunokuqhubeka ngoba ungase uphapha mesosemlazi kufuneka ujike ngoba at least indlela ebuyele emvusa usayibona yona eyaphambili usayibona. So mawuqhubeka udwakase ebumnyameni njengempumputhe ephuphuthe ebumnyameni inkinga ihlezi izoba khona. Cool, namhlanje singena ke topic yethu sihlala siba nayo rhoqo mangabe kungolwesithathu lamagama khale Mthwese enhleli nobaba Mavula namhlanje si live ngena ku YouTube nje wakho ubhale phila mzimba uzokwazi ukuthola yonke le ngxoxo esixoxa ngayo namhlanje. Mkhulu singena ku topic yethu namhlanje i serious kakhulu and ndiyacinga izothi ithinta abantu abaninzi hayi ukuthi izothinta ithinta abantu abaninzi and umuntu akahlome ngepeni nephepha zininzi imfundo sezothi azifumane apha ngasekugqibeleni kwenkqubo sothetha ngendaba ethinta bakaphila mzimba pha ngo 10 past 9 so ke ake singene 10 to 9
10 to 9. Yeah. Yey, hayi bakhona kwakho. Ukuthi nawe ukuthi namhlanje ngeke. Eh? Hayi no ubonele ngenzima kulezi nsuku Hayi. ubonele uvusi naye ukuthi Uyaphi khona? Hayi namhlanje hayi. Bazinsuku nje emkhulu hayi. Amafobothi agongqoka. Agongqoka. uyabona indoda maye uyiflathela ubhekele angazi masujike Umuntu meqhamuka kuwe amehla kaqondana vela lala. Yeah. Ungazi ba? no moya indoda phela uyabona ayidlali lento okubana lesibongo bengumavula. Okay. Isibongo esibizwa ngamakholwa abefundisi. Yabona abefundisi mabethandaza bathi sibiza wena amavula kuvaliwe. Ezinyanga empepheni ezinyanga empepheni zibiza zithi sibizane nazinhlonhlo sibizane nabo mavula kuvaliwe. Lesibongo asithola noba ngibani. So kuwe sisepasini. Sisepasini ke sibiza empepheni. Hayi akulona igama mavula sesibongo sami eso. Epasini emsami empepheni. Kunengcwaba lendoda engingalikhomba ngithi nangu mavula lalele khona. Ekwakuligama layo lisepasini nalo. Hayi mkhulu ake siyeke bavile niyazivela ke nani ake singene ngomxholo namhlanje mkhulu. Yeah umxholo wethu ngicabanga ukuthi savumelana last week ukuthi sizobuka umuntu wesifazane. Manje ke lento izothi isithinta sonke akekho ongathinteki. Hayi ukuthi baningi bathinta sonke izosithinta ya. Ngoba akekho umuntu la othi mina nje ngavele ngaqhumetshini. Wonke umuntu no 9 months wakhe nje sisuni somuntu wesifazane. Wonke umuntu mkhulu khona emhlabeni. Yeah. Ekusho ukuthi abantu besimame babalekile even isizwe mabe ngase bafundisa ukubaleka kwabo namandla abanawo. Ibona khumbula ukuthi ibona abazala lezigebengu zonke lezigebengu ezikhona yonke lezi zinto ozibonayo ezirong ezenziwa ngabantu inzalo yabo abantu besifazane bonke labo bantu labo ukuthi benethuba lokuthi bazikhulise lezi ngane ngendlela ukuthi zingakhula zibe into ethize. Abanye bayazama ngokuhamba kwesikhathi mhlambe behluleke endleleni njalo. Kwasase sithi ke ake simbuke umuntu wesifazane ngoba siyathanda njalo uma unganaka abantu abaningi kwalento okuthiwa indoda ikhanda bese sishiya kanjalo. Sengiyibuze kubantu abaningi ke besimame abafika behamba bengamakhaphuli. Ngibuza ukuthi konje makuthiwa indoda ikhanda ngibuza la kumama ukuthi wena usuku yini? Umama athi hayi ngisuke ngiwumzimba, umnyathi hayi ngisuke ngiwumqala. Ubone ukuthi cha ulwazi alukho olokuthi isho ukuthini lento. Ngifuna ke masingena kulento yokuhlukanisa umuntu wesimame ngalendlela esifuna ukumhlukanisa ngayo. Simhlukanisa kathathu. Siqale silungise le yanto le yokuthi indoda ikhanda ngoba igcina yenza ukukhanda isithombe esingekho kube ngazathi umuntu wesimame menza beyingane. Indoda makuthiwa ikhanda ekhaya umuntu wesifazane usuke ubuchopho kulela khanda lile ngoba ibiology ithi ikhanda elingenabuchopho sisikala. It only becomes a head mayenobuchopho. So ke indoda namanje mayesiganiwe iyashintsha indlela ecabanga ngayo, icabange kangcono, ibe nomuntu omsabayo nezindlela zasebusuku zinciphe ngoba sekukhona umuntu emsabayo manje ukuthi kunomasibanibani mangihamba ngirepotela umasibanibani nokudla kushintshe mayekade bidla ama take away uqale kuphekwe njalo. So ke umuntu wesimama ubaluleke kakhulu ikhanda eliyindoda yena ufika be ubuchopho ekusho ukuthi uyena owenza lela khanda le function. Nawo ke sesibuka ke manje yena uqobo lakhe ekukhandeni isizwe. Ngoba isizwe ngeke sibe khona engekho njengoba ngisho ukuthi wonke umuntu okhona nje ophilayo uno 9 months wakhe. Awuhlala kuma wakhe esweni bexhumene ngenkaba.
umuntu ke wesimame siyathanda ukuthi sithi makuzelwe ingane yentombazana ubabazi ukuthi hayi usenezinkomo ezigarantid azozithola ngenxa ukuthi umuntu wesimame kulindele ukuthi kufanele ayogana kuliqiniso ingxenye yako lokho ingxenye yokuqala le ukuthi umuntu wesifazane oqala ukuthi kumele ahambe ogana avuse umuzi wakwesinye isibongo bekhona umuntu wesimame wesibili ongeke azagane noba kungathiwa uziphethe kahle kangakanani ekusuke esisekelweni sakhe khumbula ukuthi umuntu ngaphambi kokuthi ahlale esibelethweni sikama wakhe usuke vele khona ingakuzwa umprofeti uJeremiah kuJeremiah chapter 1 verse 5 uNkulunkulu ethi kuye ungakabi ihlwile esibelethweni sikama wakho ngase ngikwazi sengikukhethile ngakwenza umprofeti wayekuphi engakabi lihlwile elokhuzini esibelethweni sikama wakhe wayengumphefumulo eyispirit ewumoya ephila la emoyeni njengabo bonke labantu abangamathonga njengamanje abangekho enyameni imizimba yabo siyincabile yabuyela emhlabathini kodwa bayaphila ngokomoya so umuntu uyaqhubeka aphile ngokomoya kanjalo so ke nalana ke ekudalweni kwakhe lo muntu wesifazane sizoyichaza izizathu ngoba hayi ukuthi usuke eqale kusika ukuthi akufanele wena sesiqalekise ukuthi ungayikuyogana umuntu wesibili lo engumuntu wesimame esithi noba kungathi uthanda kangakanani ngeke azayogana ngoba isisekelo sakhe ukwakha ukuvusa ikubo kokunye uthola ukuthi uzelwe nabo khona abafowabo bakhona kodwa amandla anikezweni ukuthi uyena oba namandla ukuvusa ikubo ngezathu bese kuba khona umuntu wesithathu wesimame ozalela ukuthi naye futhi ngeke azagane kodwa akuyena oba namandla okuvusa ikubo kuphela uyozala ingane eyovusa ikubo ekusho ukuthi kunengane engumshana wala ekhaya umshana lo esithi ngumlanjwana ekusho ukuthi ngumshana okhulela komalume khumbula ukuthi nalo igama lomlanjwana lefana negama lempondo okay yabo igama lomlanjwana lifana igama lempondo lizwakala kabi mali lingachaziwe kukhona umuntu ojuluka abe manzi mebizwa ngempondo kodwa mase umhlalisa phansi umchazela lisho ukuthini leligama aqale abe right engabi nancane yabo so negama elithi umlanjwana lingathi liyahlambalaza kanti lisuke lisho ukuthi umlando wakhe awuphelele umlando omfishane ngenxa yokuthi abazali abashadanga angithi ulokhuza usuke biza isibongo sakomalume enomsamo wakomalume kodwa uthola ukuthi ungwakwesinye isibongo ngokwenyama yiyo lento eyenza kuthiwe ngumlanjwana akuyona inhlamba le because cousin bakhe laba suke belabezalwa umalume basuke bezayela umshadweni bona so yena ula kodwa futhi akukhona kubo la kodwa kuyikubo futhi ngokwemkhuba nesiko isintu kodwa besithi kufaya ngabukubo ngoba kwahlangana ubaba wakhe noma wakhe kwazalwa yena so igama elithi umlanjwana akulona igama elimbi akulona igama elihlambalazayo njengegama elithi impondo akulona igama elibi lela akulona igama elibandlululayo njenganamja akulona igama elingiphatha kamlelo umuntu methi impondo yes because igama elithi impondo amampondo akhona mawuwela nje umthavuna sisizwe samampondo uziyoma eqawukeni njengayo nje lapha eqawukeni usekomkhulu lamampondo lapha akuyonto exabanisayo kwasicawu kuyaziwa kusemampondweni so ke nalana ke asibuyeleke siqale kulo baningi abantu abazalwa ngulwami umuntu wesimame oqala engithi kufanele ayogana kodwa othi mulandela ngokwesiko nemikhuba uthola ukuthi izingane azizalayo zifana nce nalezi sithi imilanjwana ngoba lokho ngithi yakhumbula ukuthi ngesonto elidlule besikhuluma ngamalobola sabala ukuthi kunezinkomo ezikhishwayo
manje lapha ezinkomeni kunezinkomo ezimbili ezibalekile kulo asithi abazali bakho balokhu zibalubulana sekuyacacwa kuyashadwa. Okay. Uma wakho mayengakhishwanga kubo noba ubaba wakho ngalobola qede angithi mayekhishwa mayese ezo emzini khona inkomo ehlatshwayo ekuthiwa inkomo yomncamo ekusho ukuthi bayamncama abantu bakubo manje ukuthi useyahamba emzini kukhona umcimezo la isuke ecimeza khona evalelisa ezihlobeni zakhe ekushuthi ebukhaya imindenini la hambe niwa khona ingceke nikwamacansi nikwani ini nezithebe abese ehlatshelwa imbuzi kubikwe emsamo ukuthi hayi ke useyahamba ke sekukhona leya ke manje umncamo le ethi sesiyancama manje singumndini angithi usecimezile manje kusho ukuthi amehlo ngiwavalile la ekhaya ngiyahamba kwayithuna selilapha ingabe ibhokisi ephuma ngebhokisi nje kubo ukuthi useshonile la kubo manje baningi abantu abashadile le yankomo omncamo engazange ihlatshwe ekusho ukuthi abakamncame kubo uyaphinda ngala emzini siyeke imbuzi leya yendlakudla yeah kukhona inkomo eyihlatshwa ngumkhwenyane ekuthiwa inkomo yomqholiso uyeke umqhoyiso lo suke mawuthathile ubuntombi bengana sikhuluma ngalo okay ukuqholisa uyabona mawethu umuntu iziqholo ufake iziqholo yeah ilento ngesilungu abelungu bayilokhuzayo lento okufaka iring umuntu emnweni ukuthi ngale ring ngiyafunga ukuthi susungu sofa silahlane ungowala ekhaya okay inkomo yomqholiso ilachelwa ngenyongo inkomo ephuma kumkhwenyana leyasuke efaka unkosikazi wakhe manje la kubo ngokuphelele ngithi ke baningi ke mthwesa abantu abathi bazalelwe emshadweni bezalwa ngabazali lezo zinto lezo inkomo zombili azikho kwalotsholwana nje andike ngiyayazi lento nje mokuyokhonga uthunywe lapha maseni mhlambe seziyancipha inkomo ezisele yeah necela ukuthi manje ngenxa yesizathu esithize nesithize siyacela ukuthi nibavumele umakoti nomkhwenyana bahamba obhala okay ayike bavume nabelokhuzini angithi manje uba kuyobhala sekuyisilungu le ayingeni la ilokhuzini la kulento kulezi zinto zesintu esikhuluma ngazo ithonga liyazi yonke leyo nto le bahamba obhala abantu basho bahlale kubabili ziyakhula izingane nazo izitifiketi ezikhona udongeni izitifiketi somshado izithombe yonke into abanye bashadisa usontweni umbuzo ozoqhamuka lengane mayikhula uyezwa ukuthi ibangwa abantu abadala but abazali bashadile kushoda kulezi zinto ezibalayo khaya uyibambile kahle kakhulu hloma ngepeni nephepha ngoba ufuneka uthathe inkcukacha nengcombolo ezideveshe nolwazi olu ukwazi ba nesizukulwane usinike nawe kwabezayo ubaxelwa kwenziwa kanjani ubani ungenaso istress sonke sine stress ngabe istress semali somndeni Goal siyatholakala enambeni ethi 078-834-8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066-007-5043 okanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864 engonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730
5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 Estenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi. Chesterville, Westville, Mayville, Katomena, Sydenham, Overport, Morningside, Newlands East and West, Lindelani, usithola ku-98.0 FM. Izwi lomzansi, yizwe umehluko. Iqobe igama la ishock lekolo sithi ngelixesha. Oh yeah, Mzansi Talks esithi umxholo nengcambu zesintu. Mkhulu asiqhubeleke. Hayi, ndiyabona ihlathi hayi. Obhutshu babukhala. Yeah, no, ileyo nto besisho ukuthi kuloqala esithi umuntu wesimame odalela ukuthi uyozala uyozalwa abese eyogana avuse umuzi wakwesinye isibongo. Yeah. Sithi ke lowo kuyenzeka ke kube njalo futhi kube abe nenhlanhla ayithole ngempela indoda ezomlobola agcine wayofika but kufuneka siqikelele ukuthi kuphelisiwe ngaphandle kwesigcawu ayikho into asoyiganile because kufanele kube nodwendwe ayosina esigcawini abuzwe liphoyisa lapha. Yeah. Yabuzwa ngendaba yomthetho lapha because zizifungo lezi. Ukusina elokhuzini umfazi esina esigcawini ngombule esigcawini umfazi akasini ngelokhuza ngePitokoti. Even esithebeni kudliwe inyama akahlali ngePitokoti umfazi ochelwe ngenyongo. So ke mazingekho zonke lezo zinto usuke ngaphelele. Ilento ke yenza ukuthi izingane zizalwa lapho uthola izingane zibangwa ezinye uthola ukuthi kuthiwa ayikomalume zingeza komalume ukuphelele but mayihlehlela kubazali abazali hayi yonke into iphelele ubaba ngakhokha mina ngalobola ngaqediye komalume baya hayi ubaba wakho ngempela walobola waqeda but kunesiko elingagcinwanga ekuyilona elukhiye ebelizokwenza ukuthi khumbula inyongo. Yabo njengobuzwa sithi masikhuluma ngezinto zesintu sithi idivorce ayikho. Yeah. Ingoba kunezinto eziziphi inyongo ayisuki. Uzoyikhipha kanjani? Inyongo ukwazi ukuyikhipha ayifani nesiphandle kuthiwa isiqashukile wasibeka. Yeah. Once wachelwa ngenyongo kushiswe impepho leyo nto ayikwazi ukuyireverse. Ingakho bethi nowabehlukanisile. Mase shona abuye azongcwatshwa emzini ngoba kunezifungo wazenza zala emzini. Mkhulu. Ngisho mhlawumbe besehambile engasahlali lapha. Yes. Uzobuya kufanele azongcwatshwa la ngoba kwasethungweni la kubo ngeke angene. Kusho ukuthi uyoba ngumhambuma. Akazoyithola intokomalo. Yeah. Yasethungweni la kubo njengoba umuntu mayiphuma enyameni eyakubantu bakubo kusho ukuthi yena uzongabe nayo indawo yokungena uzoba yilabantu ababuya ngamaphupha bethi ngiyagodola. Okay. Yes. Now kukhona lo wesibili engithi ke kuwena udalelwe ukuthi yena uyovusa ikubo ngeke azayogana njengibezalele la. Uzayelwe la iphelile indaba yakhe ungwala ekhanja akhomuzayo yayikuona kwangabazala abantwana ebazala kodwa engaganile kusho ukuthi abantwana abazalayo ngabala ekhaya la kubo. Okay. Yeah. Yibo labo besithenga labo besithenga abalanjwana yeah. Leyo nto ke iyenze ukuthi onabafowabo bakhona bayaphila. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi abafowabo babakhona baphila base mhlambe bashona bebancane kwasala yena njengentombazane okanye basale njengamantombazane kodwa bengagani
akubalekile ukuthi baziphethe kahle kangakanani kodwa Okay. ngeke baze bagane labo bantu ke bayahlala la elokhuzini kubo abanye ke ngebhadi uthola ukuthi bazalwa nabafana abangahlakaniphile kona nje abafana abakwazi ukuxoxa udadewabo mase beganiwe abafana kuthiwe hey hambani uzala ngathiwe inkulubo zayo ekhaya yabo zonke lezo angazibuza umuntu ukuthi ethongo la ekhaya livuma kanjani lento oqala Yeah, before I yes ngoba uyabona unenkinga ngelokhuza yodadweni ubona ukuthi kukhona izinto odadweni ongabaxoshela zona njengokuthi mhlambe akekho umfana ongavuma udadewabo bafana ecikeni bafana amadoda la kube nendoda evuka igqoka ivest nesikhindi ecikeni kini uyayibona la zonke lezo zinto but okuzala kwakhe kunzima ukuthi ungamxosha ngoba yikubo okokuqala naye la ukuthi uyintombazana ungumfana akusho into ongayenza mayicasula leyo nto ukuthi uphume wakho umuzi wakho ubashiye la kubo ubese uphika ngokuthi bangazaliselwa le ezikhoshini entabini le kodwa labafana ngebangene la kini uphika ukuthi ukuhlonipheka kwekhaya kukhona ngoba enye yezinto eyenzeka kulento yokuzalwa kwezingane eyimfihlo kuyenzeka intombazane engaganile le engithi kusuke kulidluzi liyenzile leyo uthola ukuthi izele ingane izele kulesa sibongezele kuso kodwa umoya walengane ngumuntu wala ekhaya akayena umshana kubuya umuntu wala ekhaya ubuya ngumshana wala ekhaya kungani kunjalo ziningi izizathu kukhona inhlambuluko la uthola ukuthi kunenhlambuluko ezinkulu zala ekhaya la abantu babebulalana bodwa befakile isikhala emndenini zange enziwe izinhlambuluko abanye bethakathana kuhlangene yonke imix yezinhlambuluko esekwenza ukuthi yonke ingane eyimbiwu ngokwenyama yala ekhaya izalelwe ngaphansi kwaleso siqalekiso okusho ukuthi ayikho ingane yophumelela lapho so ngenxa yalezi nhlambuluko ukuthi zange zenziwe zimbondilene eziningi ekuhlakaniphini kwethonga ngoba ngenhlanhla ethongweni kukhona laba abantu abaphinde basilekelela labangekho kulama generations la aseduze ayithi yakhumbula ukuthi abantu ekuqaleni babe bengekho imizi bethi mayezela agibela la lesihlahleni enzela ukuthi angadliwa ilezilwane ezizingozi mayizolala phansi angashawazi izinyoka so balala ezihlahleni ngokuya bephucuka bagcina belala emigedini athola umgede kube yona ndla abahlala kuyo up until bakhe izindlu zodaka njalo njalo ezubabona be developer nje njengamanje sebakha izindlu zama blocks njalo njalo nawo kukhona la abantu ababehlala emigedini kungamadlozi wethu wonke lawo namathuna abalapha babefihlwa lapha emigedini goqwa isikhumba senkomo afihlo la bayasilekelela ke labo bantu ekuhlakaniphini babona ukuthi abenza kwenze umusa kulomndeni ukuze ungaphili kuthiwe ke akulandwe imbewu lapha kulwamuzi la bengenazo lezi nkinga ezolandwa ngentombazana imbewu yangaphandle ngeke ilandwe umfana ngoba phela umfana akazali kuzoyolanda imbewu enhle ilandwe ngelentombazana esithe ngesithathu lesithe yona izozala ingane ezovusa lomuzi tothi kulandwa leyo ngane engumshana wala ekhaya kodwa ngumlanjwana lo mshana ngumlanjwana ohlala la ekhaya onomsamo wala ekhaya akuyena lo mshana ohlala kuboza ngokuvakasha so udadewenu uzaliswa lapha ngoba kuntshontsha imbewu yalapha ukuzovuselela leya la ekhaya engathintwa ilenhlambuluko yokuthakatha yokubulalana nazo zonke izinto kodwa bese kuthiwa umoya walengane ozongena kulomzimba lo kuzoba umuntu wala ekhaya ukwenza ukuthi kuqhubeke isibongo sala ekhaya ngokomoya
Akucabange uma umalume olwa nabashana abanjalo ukuthi idlozi leli kubeke kuphi. Namhlanje siyalithola nje ihlazo uthole abashana bekhala ngomalume, umalume baphethe kabi abahluma. Izinto ezintsha lezi abashana baphephela kumalume. Baphephela kumalume. Abashana baphephela kumalume, abashana bahlukunyezwa kubo. Babalekele kumalume. Yes, umalume bese baphatha because umalume ukabili. Ubaba ngoba ungumuntu wesilisa. Yebo. Umama ngoba uzalwa noma wakhe. So umuntu onozwele emshanini ngokwemvelo. Noba umshana uzayelwe emshadweni noma akazayelwe emshadweni. Umalume uhleze umalume. Umalume uhleze umuntu olindele ukuthi akuphathe kahle. Yeah. Now kunezizathu ke zokuthi labantu bazalwe kanjalo. Yilo ovuzalela ukuvusa ikubo. Uzofike abe namandla alakhe kubo lingafi. Azayoshona elayilokho. Uthola ukuthi uzasho naye kubantu athawu mina nayo yonke uNkulunkulu wangibusisa ngemoto, ngibusisa ngomuzi, ngibusisa yonke into. Indoda nje kuphela into angibusisa nje, nganga. Uthandwe naye kuyabheka. Idaliwe. Ngeke azayishintsha. Kumele akwemukele lokuthi isabelo sakhe mhlambe ngale ngwaphela saza sikaze sibe ngale ethongoleni. Mhlambe ngale ethongoleni zikhona izibusiso zakhe zaloko ukuthi ke njoba sakuncisha umendo lapha nazi indawo isikhundla sofike sikunikeze sona ngale lokhuzini ethongoleni yabo. Then lo wesithathu ekufanele azale ingane ezovusa ikubo. Kungenzeka ngabi namandla kube ukuthi akaganile kodwa futhi akanamandla ukuvusa ikubo kuphela unalezi ngane azizalayo azozithukelwa uyabamba ukuzondla yes uyapatanisa uyabo omunye usebenza emajaridini azame ikhule lengane bese iba yinto ngendlela ukuthi sesike sazibona ezinye ezizinto ezinkulu kuqhamuko yeso sebezifuna ngenxa ukuthi seziphumelele avele kuTV ngathi uyibona nje ingane yami le ngeso sikhathi ingane ayisezwa mshini efuna ukuyiclaim hayi ngoba efuna yona usefuna amandla wayo usefuna amandla wayo ufuna ukuyisenga njengoba ukubona yabona izinkomo ekuthiwa ama-Jersey cows ufuna ukuyisenga ufuna ubisi layo hayi ukuthi ufuna yona enye ke ngoba kunento eyenziwa kakhulukazi ingane zabafana lento yokulandela isibongo sika baba enye ke kuyenzeka ilingeke ithi mayixoxa nobaba yaxolisa ayingenza mistake kanje nakanje ivume ibe simnika imali ukuthi akahambo ikhokhela ukwenza ukuthi bize isibongo sabo. Thatha imali yakamthwesi uyinikeza ungwane uthi akayokhokha ngayo kaMthwesi. Enkulu inkinga le. Angekuphindi ukwazi uyilungisa. Athi bathi bebuya bephuma ukuyokwenza lento ukuthi bemukele isibongweni sakubo. Angene engozini enkulu yemoto. Kwesinye isikhathi ashone. Kwesinye isikhathi mali ufuna ukumjezisa phelo ngumsebenzi kuphele makube kungamabhizinisi kuphele. Amini sesibabonile abantu abaningi beshawa lezo zinto lezo. Kuthi kuyahlehlwa kuzama ukuyoxolisa akusaxolisile. Ngoba inkinga into yesibongo sika baba ngoba kwesinye isikhathi omunye uyahlehla athi uyakusona kanti ubaba wakhe akamtsheli ukuthi kwayena ungumlanjwana uhleli ngorongi lapha kulesa sibongo sakho uNkulunkulu. Hey madoda. Uthola ukuthi kwayena uhlezi ngorongi kulesa sibongo sakho abazali bakhe abazange baphelelisa. Uhlehle lesibongweni esintante emoyeni kwawena ushiya lesi esesikukhombisile ukuthi sinempumelelo. Isibongo yabona isibongo sakomalume wakho noba ngizalwa kanjani zihloniphe lezo zibongo kuzona izibongo zokudlala. Isibongo sakomalume wakho nesibongo sakomalume kama wakho akudlalelwa kulezo zibongo.
akudlalelwa yengawo kufanele ube careful nakulento ukuthi nikuthiwa niyokhishwa komalume kufanele be very careful ukuthi yenziwa ngendlela ekuyiyo ngoba mayengachaziwe nalapha empepheni ningabantu abaphuma njengabantu abaphuma ngempakamo ukuthi asinandaba siyaphuma la thina singaba lapha enkulu indaba lezibongo lezi ezisohlangothini la ka left ezu2 komalume wakho nakomalume kamama you must be very careful ngazo ngoba umakhulu wakho njengoba esuke kuthanda lo zaluma wakho nabakubo bayakuthanda mayethandazela noma eshisa impepho ekucelela izinto ezithize uyababiza abantu bakubo and ikhumbula zombili lezibongo ziphethe inkaba engekho ngala kulezi ezimbili zaka right isakini nesakomalume kababa lezo gxile kuzo lezo sigxila kuzo kakhulu lezo uyabona lezo sigxila ufuneka uziphakamise lezi zakini ufuneka uziphakamise kakhulu mangabe ulwa izimpi because kulapho lazinamandla khona okay yabo lento angidinga uyichaza uyayazi mozela ingane yomfana man ufuna iqini ufuna ube strong moyidlalisa uyidlalisa rough yeah hayi ngoba usukuyihlukumeza hayi uyayithwehlumeza ufuna ube indoda ufuna yabo ufuna umelele yeah ikwazi ukumelana nazo zonke izimo nalapha ke ethongweni iqiniso kanjalo liyakulethela izimpi ithongo lakini izimpi ozilwayo izimpi ukancane ukuthi ziqhamuke esibongweni sakomalume ngisho bulawa mthwesi umthakathi mayekuthakathi ukuthatha isibongo sakini Nkosi yami so lela thongo kwesinye isikhathi ke livulela ukuthi sifuna be strong ake simbone yeah yabo noma sizothi angathinteki nje kodwa akayimele I mean elokhuzini ewelusini intwana yake nencane mangabilwana ontangayo mayishayeka awufuni ukuyilamulela ufuna ukuthi mayikhuphula amandla exactly ufuna ikhuphula amandla kunaloko xa ingaphansi ngathi ungayivusa nje ukuthi iqhubeka siyabo angithi even intwana yakho nje ungayitshela mayisencane uJD mawulwa mawubona ukuthi uyehlule ubocoshisha umshaye ngetshe umfana ngifuna ukukhuluma ngathi ngifuna ukukhuluma amacala athu intombazana mawubothi uyakuhlula amandla donsa induku noma yithi umshaye ngayo ekungenani mina ngiyokhuluma icala ukuthi ushayile omnye umfana hayi indaba ukuthi ushayiwe yabo so lento ayishintshi noba umuntu ke esedlulile umzali ngakho ke kubalekile ukuthi siziqonde ilokhuza that is why ubona lezi ezinye izizwe kakhulukazi engiyeze ngesole ngoba uyabo isizwe sama-Arab okuzinike isikhathi okay khumbula ukuthi la eAfrika ayikhulunywa lento kakhulu kodwa iqiniso lithi isizwe sama-Arab sinamasiko amaningi esiwatshalile la kuthina ngoba kwalento yencindezelo abantu bokuqala usicindezela kwaba ama-Arab amaSulumane abelungu bafike late abelungu abantu bokuqala bafika nencindezelo la kama-Arab eAfrika la eAfrika yonke hayi South Africa Afrika yonke imbuzi angithi yazi imbuzi la eAfrika ukuthi ayingekho imbuzi yafika namaSulumane la eAfrika ingawo namanje amaSulumane kuyiwona enza amasiko ngezimbuzi yikho ngithi ke ngibuya ngisola ukuthi ezinye izinto azithathela kuthina because there's no way ukuthi ayingafaka isiko la kuthina ingabikho enye into enhle ayibona la kuthina ayibole yanto lenkulumo ethu umzali uzala indodana isho ngabantu ayishiwo ama-Arab then ama-Arab ungabheka aganiselana abazala wona akalanda umuntu wangaphandle umzali okhazini kuyaziwa bakhula nje kwaziwa ukuthi lo indoda yakhe ile bekhula kuyaziwa bangabazala umzali wezala indoda yemadoda yes ma ungalandela la abantu nabamnyama thina sakhula sawudlala umacashelana lezi zinto zomacashelana zidlalwa nokhazini
nawe nje mawuzobuyisela lokho nokhazini mhlambe kukhona cousin wakho intombazana uvakashile kuvalwe izikole Exactly. omdala kunawe yabo makudlalwa yabo akubonisa into obukade ungayiboni Ungazazi, yabo yeah. wabafana abaningi ukuqala ukwazi intombi nokushela bakhona ngoba mamele bakuvayo abayaziyo le yeah. yeah. So ke ngithi ke kuwena ezinye izinto asithi masizenza sizibheke ukuthi zihamba kanjani mangaba abazali because njengamanje sizama masithi sibuyele ezimpandini Okay. encambini zesintu Yeah. sizama ukubheka ukuthi konakalaphi because lento asiyibuzi ngoba siyibuza nje isikhalini Yeah. siyibuza because iqiniso lethu abantu abamnyama njengamanje babonakala bengahlakaniphile kunezinye izizwe abantu abamnyama bacindezelekile njengamanje Yeah. kwalaba ababekiwe abamnyama babekwe phezulu kwabo ukuthi babakhulule bazezilima kwabona yabo lo muntu okufaya ngabe yakukhulula buka nje izinto eziwu3 ezinikezwe ngo94 masingena ku94 kwathiwa zosikhulula Yeah. sinazo iningi lethu azisikhulula zo3 izinto esatshelwa ngazo kwathiwa sifunde imfundo ezosikhulula kwathiwa sijoin ipolitiki yona ezosikhulula kwathiwa ezomnotho asingene kwezomnotho zizona ezosikhulula BEE yes Ntoni. yes ngitshela ukuthi zisikhululile Hayi azisikhululanga. Hayi. azisikhululanga Hayi. even ireligion sibaningi siyasonta but asikakhululeki is because mingaphi 400 years masibala nje umuntu omnyama kusuke ecindezelekile siuye ku94 lo engikhuluma ngawo Okay. 40 past 400 years umuntu omnyama ecindezelekile noba ungaya kuliphi izwe ucindezelekile iyodwa into esingayishintshanga sishintsha zonke izinto uNkulunkulu kuphela singamshintshanga manje sekuyisikhathi sokuthi sishintshe uNkulunkulu masikhuluma ngalezi zinto sikhuluma ngoNkulunkulu ngqo because uNkulunkulu imvelo uNkulunkulu ilanga inyanga izinkanyezi lezi zinto esikhuluma ngazo sikhuluma ngaye ngqo yabo masingase siyeke lo uNkulunkulu lo okhonzwa ngosuku oluthize siphile ubuNkulunkulu senze izinto ngendlela right because kuliqiniso ukuthi ingane ezaliwe yazalelwe emshadweni izinto zenziwa kahle zapheleliswa leyo ngane izinto zayo zihamba kalula ngisho ngingathiwa ifundile ihlulo sesikole kodwa izoba nenhlanhla ingene efemini eholela kakhulu kodwa engayidingi lemfundo maningi amafema lokho zayo Angadingi imfundo. amafema uyabo nje lapha moya lapha ePortshepstone lapha lokhuzini mawuwela iPortshepstone usungase Albertsville uwela umfula lomzimkhulwana kune fem nga le handa eshunqayo lapha ezantsi ifem umshini kamoba lo kugcwele izinkunzi malanga lapha ezingafundanga uzithola la komzumbe lapha eMabheleni zakhele emikhulu imizi lezifuyile zinayo yonke into moya elokhuzini eko Richards Bay kwale enkampanini RBM Yeah, RBM. yes khona izinkunzi malanga ezisebenza lapha azingeni ngamfundo zingena ngemisamo ehlelekile umsamo mawukhanya izinto azikwazi ungambi kahle ekhaya so ke sibhajwe kulezi zinto zabantu abathi abazali bengaphelelisile but yena afuna ukuya ngezinyawo kubo abazali abangazitshela iqiniso izingane ukuthi mina ngikepitile njengoba njobona sihleli nobaba wakho la selokho zile amen kwenzeka kanjani ukuthi ingane ezalwe ngerape uma wayo wahlangana nendoda yamrape akayazi nokuthi ubani igama wayiqala wayigcina ngelanga yayimrape ngayo wakhulelwa wazala ingane ebengeyala kubo iphumelele ibe nezinto zonke yabo kuzothi lo ekukhonjwa izibongo zonke kuye akaphumeleli naye ingane yacoshwa emgqomeni lahliwa yazi ukuthi ngeyakabani ngumshana wakabani izalwa abazali abashana bakabani iadopt ngumzali othiza afika ibike emsama yenze lamasiko kahle la ekhaya iphumelele wena ngala ubhizi yonke into uthi right masithi siyalandela ngesiko because kukhona ezinye izinto ezidinga isintu
hey kukhona ezinye izinto yeah ezingayidinga inkolo yeah ezidinga imikhuba ukuthi wenze umkhuba wala ekhaya. Esibonelo akufana ngabe kuthiwa ingane mayezalwa ngaphandle komshado kuthiwa ayike ngoba usuzalisiwe thatha lengane uyise kubo ihambe yokhulela kubo ngesikwazi kondla ingane la but abantu abadala ekuhlakanipheni kwabo bazi ukuthi kuzofaka kwenziwa umkhuba ngoba isiko belithi kufanele ikhulele kubo naku ke seyizalisiwe uma wayo yazalelwa la sekufuna kwenziwa umkhuba ke manje ukuthi bengiyala ekhaya kuyiwe emsamo empephini because ithonga ilona elivumelile kuvume lona nina ke nisuke niphila nisuke ningazazi izizathu zokuvuma kwethonga njengoba ngisho ngithi iyantshontshwa inhlanhla ezinye zintshontshwa ngerape uthothi iyarishwa nje leyangane leli ithonga elivuma intshontsha inhlanhla yalapha but liyazi ukuthi ngokuhamba kwesikhathi izoba sesibusiso leyangane la ilokhuzeni la emndenini. Ngakho ke abantu kufanele babe sober. Umuntu zimbili izitho azinikeziwe ekuyizona ezimenza ukuthi afikelele eziphethweni eziright kwesinye isikhathi afike kwezirong. Khona isitho ekuthiwa ubuchopho ingqondo bekhona isitho ekuthiwa inhliziyo. Inhliziyo inyama enama mistake kakhulu ezintweni ezikanje ezifana lesi zikhulumayo ungangeni kuzo ngama emotions. Mangabe uzalwa ngabazali bekipitile kwemukele lo akumene ngathi abakipite. Mangabe abazali bengaphelisanga baqedelele mawufuna ukuphelelisa ngala because uzokhanda izizukulwane ezihlupheka kungenasidingo. Iya lapho kabe ukuphapha kulabo abazalwa ngaphandle komshado abaye ukuphapha abahlale emisamo yakomalume baye ukuphapha because ukuphapha lento kuhamba ngezinyawo engaxoshiwe komalume kungenzeka lutho afika azalwa akhuliswe komalume mase mdala lento okuthiwa ukunyela isihlahla leyo nto uhamba ngezinyawo yemzini ekuthuza lwawo ayithi uma wakho kuyenza ukukhomba isibungweni esirong futhi uyeke nje ukuthi leyanto bengisho ukuthi kuyenze ukuthi uyalapha kanti ubaba wakho naye ungumlanjwana kodwa wakhulela kubo kuyenza nje angazazi uthothi wayenobubele yeah wayenobubele wayenobubele manje wagcina engazange ukuthi uqhamuke kuphi. At least la komalume kunenkabe ebeleni bakhe ngeke ayikho into yakomalume banobubele. At least kuno 9 months eyiproof yokuthi wazalwa uyena. So ke abafana baye ukuphapha abasebenzisa ingqondo hayi izinhliziyo ama emotions enza ama mistakes abantu abaningi abasemajele namhlanje uyeke la ababoshwe ngephutha ngoba abaningi abantu abasemajele abangenze lutho kodwa laba abazenza izinto iningi labo nje mawubheka basebenzisa inhliziyo ongathi mawuthathwa la kaMentshisi usuke eCR ulaka uthi ufike eCR selehlile ulaka but umuntu osombulele ngala yeah mangevala ngithi abantu abangaphaphi abantu abathi mabe semakhaya balandela ukuthi phelelisiwe ngithe kuwena inkomo yomncamo bakuncamile kini wena owesifazane waqholiswa ngumkhwenyana khona nalezi zimbuzi ke besikhuluma ngazo zangalana ngala zizona ezokhiye isicaba sabakhona yini yabo then asilungiseni lezo zinto yeah ileyo nto ke balekileyo mphropho ekhaya umama or mhlawumbe utata kubalekile xa bebe nabantwana babaxelele umsuka nokuhlala kwabo ba bandawo napha bakhona eqiniso nje mphesi eqiniso nje akulona ehlazo ukusho nje ukuthi cha bantu abami niyabona nje ubasihleli kanje yeah uma wenu ngaya ngathuma abakhongi bacela
okanye kwaphela lapho ngangasaqhubeka ngalezi zathi nalezi zathi okanye abakhongi baya uthe mazikhishwe izinkomo ezingakwenze ukuthi nokuthi kwagcina singakwazanga ukuqhubeka ngicela ke niqhubeke lapho uyabona kwakuyikhulula ngenhliziyo into yes angithi naleyo nto yakusiza ukuthi mase kuya izingane zakho manje ziyigazi lalapha namalobola abisabiza kakhulu ngase kuyacatshangelwa kulungiselwa abashana ukuthi hayi babashana impilo mayibe right na sekwenzelwe igazi but lento ukuthi uqamba amanga uthi upheli isilo ungapheli isilo uduke sezingane ekuyohamba kukhandeke izingane kwezizulwane ezilandelayo ezingazowazi umnyombo ukuthi usukaphi umnyombo walokuhlupheka lo okuvelayo. Lengxoxo mangabe umuntu efuna ukwazi kabanzi ngaye noma mhlambe nemibuzo ethe vetshe uyoyithola kwaphela mzimba. Yeah, ngiyaphinda i-disclaimer. Akulona izulu lomzansi angilazi noma liyawazi namasiko. Akulona izulu lomzansi elishoyo. Ithina kwaphela mzimba esisho lento sisho njenganamhlanje so ke sithi makukhona ophatheke kabi ophatheka kakanga kubhekisa kwizulu lomzansi akulethe kuthina kwaphela mzimba. Kunjalo mkhulu asingene indaba ezithina kwaphela mzimba mkhulu namhlanje ndiyazi kuninzi kakhulu abantu abafisa ukuthi basizakale kukona. No siyabonga mthwese masikhuluma uphela mzimba sikhuluma ngesikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu neziwasho lapha kwaphela mzimba ke sishilo sathi ku2026 because njengoba sisuke sifundisa ngamasiko la yes ukufundisa ngesilungu kuthiwa teaching is an intensified process of learning ekusho ukuthi usukufunda ngesikhathi ufundisa ngesikhathi ngesikhathi ufundisayo yabo uyafunda nawe because khona ezinye izinto engingathi ngesikhathi ngikhuluma ngixoxa mina like njengale besixoxa kukho ezinye kimi ezivelile engeke ngizixoxa namhlanje ngizixoxa ngilapha nje eziprovokwa ilento siyixoxayo. Oh okay angithi nje ukubona kwaphela mzimba siyakwazi ukunika inyongo sikunikeze sithi masithi yogeza simi nangumswani na inyongo musokubulala inkukhu uzoyilahla because awukwazi ukuthatha umuntu ongasebenzi uthathe inkukhu azoyilahla ayogeza ngayo later usedinga isishebo kade lahla inkukhu bese siba nendlela ke ukuthi sisebenzisa izinyongo sisebenzisa umswane but ayidlulanga empepheni akekho umuntu ongayiclaim athi lenyongo ngiyabo nalomswane kwako sibuka ke lento yemimoya engenye into ezibambile abantu bakithi kakhulu la othola ukuthi umuntu unesiphiwo uzelwe unabantu abadala kungaba uhlushwa umndiki ngaba ngumnguni kungaba ngumnono kungaba insuza kungaba ngumndawo zonke lemoya labantu nje kuthiwa banabantu abadala abanye othola ukuthi seyibacindezele kakhulu lento ezinye zisuka kubazali babo kwakufaka ngaba kwadliwa amagobongo abanye kwakufaka ngabathwasa but ucindezele ngalendlela ukuthi kwa R100 kunzima ukuthola mayitholile imali yabona umuntu othi impilo yakhe imile ecindezelwa imimoya kula ku2026 for the first time sakhela ukhambo luyi1 oluhlanganisa isithunywa lihlanganisa umndiki lihlanganisa umndawo lihlanganisa umnono yonke lento nenyongo sikunika thina siyasebenzisa lo khamba lokuvulela izinto ukwenzela ukuthi kulo 2026 mara bayazi laba bazalwa bembethe ababanje ukuzalwa kwembethe ukuthi kule minyaka edlule kuza ku2025 besibanika besinaso isixazululo sabo esiye sikutshela ukuthi ngoba awukembuli naye into ozobambisa ngayo ezokubreakela ice uthola imali ukwazi ukwenza izinto besidilana kulonyaka sieda laba bemimoya ukuthi nabo ngoba sifuna abantu kubawelisa sifuna abantu bawele ngoba ukuhlupheka sithi abantu abangakuvuki ungabe comfortable ekuhluphekeni because akekho umuntu odayile ukuhlupheka la emhlabeni sizoshaya amagoli sizophumelela
ukufuneka sibathole okhiya ukuthi okhiya abakuphi. So lo khamba ke luyasiza lapha ekuthenini uzolibona ne price yakho ukuthi iyafikeleleka ihlukile ezinkambini zethu njengoba izinkamba zethu zazi ukuthi zimalini leyo uyayibona ukuthi siyakhela iphepho sethiza. yeah u2025 ke sifuna ke uthi uphela abantu abahlushwa yimimo 2026 yes sifuna ukuthi uphela abantu ababanjwe ile moya kungaba isithunywa kungaba ilokhuza umndiki umndawe ngumnono ngumnguni ngumlozi yenzuza bonke labo bantu sibabhanqula ukhambeni oluyi1 olumixile izimpande zale mimoya yonke okay zahlangana la ziyaduma ke kuso lelo khamba lolo sivevile ngalo sibe umuntu onemimoya kule bantu abanemimoya noma hlobo luni lemoya kule kodwa hayi phela imimoya yezizwe sikhuluma ngale mimoya abantu abadala le ehamba nokuthi unesiphiwo yeah kungabe uzothwasa kungabe uzoba ngumthandazi but la ubona khona ukuthi izinto zakho zibophekile ngenxa yokuthi ayenziwa ngaleyo nto silungisa leyo nto yeah bekhona ke abantu abahlushwa zezintwala zengulube umthola nje nephunga ngisho ngageza kunuka amakhwapha mhlawumbe ikhwapha ngisho ufaka iroll on liyanuka uhlushwa zezintwala kuzo zonke lezi ndawo ezibane ezinwele ahlushwe zichithwa kathandiki yabo izinto zakhe azilungi nje zimahliphihliphi ngenxa yokuthakathwa because izintwala zengulube abantu abaningi bazothi zitholwa ngocansi kuphela kanti ziyatholwa nangomeqo umuntu azidobe nje phansi abiza igama lakho uma ufike weqa kuleyo ndawo zingene kanjalo zingene kanjalo kuwena zezinye zifakwa ngezizwe so ke lo muthi lo uqondene nalokho asiqali ke wona ukwenza bese ke sawenza silokhu zile sifuna manje uhlala ukhona ngenxa yelokhu zama report esiwatholayo ngawo kube khona ke umuntu othi nginenkinga yelokhuza izichitho lezi nje ezijwayelekile ubukhuphe nani ikhombo kamaqaqa ilungisa lezo zinye ezikanjalo sinezimbiza ke ezihlukene imbiza yomhlume imbiza uzifo zonke imbiza ephika imbiza yedliso imbiza yokuchatha imbiza ukuyekutshwala so ziningi izimbiza zethu ezikhona ekudala siloko sizichaza ziyatholakala kaphila mzimba senazo nezinye izinkamba esinazo izinyamazane ezishunqiswayo izinto lezi zokuchela iceke nemithi yesisha nje khona lesetshenziswa abantu abasha kwezothando njalo njalo ngolezineke nangemgqibelo yeah sivule ithuba lokuthi umuntu ofuna ukuchazelwa ngamaphupho ngamasiko ngezinto ezithize uyeze ke solo kuyilento zesintu nje amalada amatiye masiko ofuna ukuwagcina ingagciniwe amaphupha akuhlupha ukuthi asho ukuthini ngolwezine na umgqibelo sivula lelo thuba ngesonto abantu abazohlola bayeza abazohlola sivula ke kuseni ngo8 kuze kushaya u5 ntambama mangabe umuntu ke sidinga edukazi lapha emakethe siyatholakala enambeni ethi 066 007 007 50 43 066 007 50 43 sitheke sisemakethe la sikhona ibhilidi lingaphesheya werenke yamabhasi eceleni nje wajwayelana munyuka amastepes amabhoda kaphila mzimba yakubonisa first floor number 9A first floor kaphila mzimba lapho sine appointment ke kusasa nawe namlalela ngithi na ngumlaleli yes ngumsakazi ngilalele wena ngilalele wena ngumlaleli ulehluzo kusho ukuthi ulalele mina ubese uyisasaza lento ayisho ke lento yeah kunjalo mkhulu kodwa ke uyutsho uthi wena inhlupheko mawuhle lapho ukhoyo uzikhethela wena oyichaze mkhulu uzikhethela wena siyasethi mawuthandaza uhleli oh yes mawuthandaza uhleli lapho khona sithi ke nathi sike kuthandaza sokuthi uNkulunkulu aqhubeka akusize uhlale kuleyo nhlupheko lapho khona but mawusukuma uthatha istep sokuqala yonke into izohamba ngendlela oyifuna ngayo so ke inhlupheko asixoshe sinikeze expiry date so la sithi kusasa nje iya expire inhlupheko yakho
ngoba ngenhlanhla uyabona kwaphela Mzimba sathatha isinqumo sokuthi awuphumi ungasizakalanga ngenxa yemali. Leyo nto esayithatha. Osebenzayo nemali akeziphethe imali. Olokhuzayo sampintshela ngikwazi ukutshela umuntu ongasebenzi mayefike ephethe imali encane ngithi hayi hamba ukwengeza uhlanganisa kusho ukuthi ngithi awubamba inkunzi yabo. So ke sinaleyo nyweba leyo esilokhuzile sinayo. But ke siyalibonga ithuba. Kosekhuluma masibulele ixesha lakho sidimana khona futhi icala liza inkosi masiphile ithuba tata. Siyabulela ba. Inkosi kakhulu ba uMavulo besixoxa naye kakhulukazi ke namhlanje kumxholo lencambu zesintu apha enqubeni egama layo Mzansi Talks selama igama khaya lethu Mthweso Dodo ukhona sebetsho khulupa isithi yena ke Sitimela Sothando ngelixesha siphuma ngengoma yakhe phake umusa ethi Nomkhitha ngelixesha ke mhlawumbe sakuvula radio ngoku siyabulela kakhulu xa sivala rhoqo inkqubo siyatsho sithi enkosi Enkosi. Izwe kwaphela Mzimba isiyatholakala ngakini. Esowethu eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 8277. eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043. Ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864. Engonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817. kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677. ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571. abakaphila Mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.